Inamathela oil awuchazela abantu ukuthi imalini. Inamathela oil iyatholakala la ekhaya ngo-R300. Umuntu mayikude eposele phepha kuba malini? Kuba u-410. Thatha insuku engaki? 3 to 5 days. Alright, yenziwa kanjani namathela oil? Uyayigcobisa ngaphansi uma uzohlangana nomuntu wakho, noma ngabe ungowesilisa noma ngabe ungowesifazane, uyayithatha uyigcobise ngaphansi bese uyohlangana nomuntu wakho. Sisazoba namathela isaka impela nje abantu iSouth Africa yonke. Okwamanje sikuphi? Sisenquthu. Senzani khona? Siyabanamathiselisa. Bazonamathelana abantu, asifuna abantu bahlukana, basokuhlukana abantu inamatheli khona. Noma wathi umuntu ukuthi kangakanani la sebenza khona uyohamba buye, akekho umyomnikeza ikhekhe noma umzwisa into yakho. Yebo, uyohlala ecabanga wena nje. Uyohamba azabuye. Kunjalo. Injalo ke bafowethu, inamba ke lapha kwibhayo. Ubani inamba yethu? 060 300 9566. Ningezi ku-inbox ku-TikTok bawethatha inamba, uWhatsApp noma ufone. Yebo. Abaphileke ini? Abantu. Sibonge. Siyabonga.